may feel the pillars. Lead me to the pillars. Lead me to the pillars. Take me to the pillars. Take me to the pillars. Ubani osangizwa vala iBhayibheli lakho. Samson athi take me to the pillars. uSamsoni athi take me to the pillars. Akasabona emehlweni, but there was a boy. Kwakhona umfana. Angithi lo mfana wayeyingelosi. Ake ngithi lo mfana wayewomoya kaNkulunkulu. Ake ngithi lo mfana wayezithunywa. Kodwa uNkulunkulu uzokhanya. Samson akasabona emehlweni. Sephelelwe ngamandla. Waphelelwa lithemba. Ebona uNkulunkulu emshile. Ebona uNkulunkulu emlahlile. Uyazi amaFilistins elithi lona leli iBhayibheli lenu enelifundayo base bemhleka eseyinhlekisa bekhuluma kabi ngaye, sebethi kuphelile, sebethi uNkulunkulu wakhe akasenamandla, akasezukumphendula. Khona namhlanje abathi ithongo lakho alisenamandla, khona bathi namhlanje izithunywa zethu azinamandla, khona namhlanje abathi uNkulunkulu wethu akanamandla. Ayi kodwa uNkulunkulu, khona namhlanje abasihleka bekumathop, ngoba lithi iBhayibheli babehleza amaFilistins phezulu kuyizakhiwo ezinkulu kumabhidingi amakhulu, behlezi bedla kahle kamnandi. Kodwa wena ufana noSamsoni namhlanje, uwenze konke kuNkulunkulu. Ake ngithi mina umenzele konke uNkulunkulu, kodwa still usahambela phansi, usunqundwe ngisho amehlo, wathathelwa amandla, kawusena lutho. Abanye ingenxa yokonakabo, ingenxa yesono sabo, ngoba siyona sihamba kulomhlaba, ngoba sinamaphutha sihamba lomhlaba, bese kubukeka ngathi uNkulunkulu uthule, noma uNkulunkulu ebese phakamisa izitha zethu, ngoba thina akasihloniphi, ngoba thina akasilaleli. Ebese amathongo ethe yasidedela kwenzeka izinto ngoba kasiwalaleli. Ebese kuphakama emndenini abangahloniphi. Uyazi khona emndenini ke kuphakama abantwana abangahloniphi, abangabahloniphi abazali, kodwa bese kuphumelela bona. Abantu abangakholwa ngekoqiniso bese kuphumelela bona. Wenza ngamabomu uNkulunkulu, enza ngamabomu amathongo akho. Baphakama bahlala phezulu. Kodwa uMoses, uSamson wamkhumbuza uNkulunkulu, athi ngicela uNkulunkulu khumbula okodwa okuhle ngikwenzele khona, ngicela ukufa nawo amaFilistins, isona sicele nginaso. Engathi namhlanje ungathi uNkulunkulu bonke abahlezi phezulu, abangihlekayo nabangihlebayo, futhi abahlezi endaweni yami, ngoba uSamson kwakumele kube uyena ohlezi phezulu, kodwa ngenxa yokona kwakhe wagcine phansi engasaboni kwasemehlweni, esefuna ukuyothinta nje amaphila ukuze akwazi ukuthi kufe laba abantu asebemhleka. Namhlanje angifuni abantu abazofana noSamson. uNkulunkulu akafuni ufane naye. La kuhlezi khona amaFilistins, ila kumele ngabe kukhona khona wena. Namhlanje engathi ungafana noSamson ukuze kwehle bonke laba bantu abahlezi ezihlalweni ezinkulu ongamele ngabe bahlezi khona, kumele ngabe kuhlezi wena. But uqale uzihambulishe. Ngicela abantu abazoyithoba, ngoba noSamson wayithoba, wavuma icala lakhe, wavuma ukona kwakhe, anduba uNkulunkulu amphendule, ngoba wayesethula uNkulunkulu engasenama. Uyazi kubuhlungu ukuhamba kanti uhamba wedwa, amathongo akhe awasekho, idalwa zakhe ayisekho, uNkulunkulu akasekho, umoya engcwele awusekho, amandla wasekho. Kubuhlungu ukuhamba kanti istrength sakho sesisincane kakhulu, ifuel yakho isincane kakhulu. Elithi iBhayibheli uSamson wasebenzisa amandla akhe okugcina ngci ukuthi abambe lamaphila ebese eyawawisa. Amandla okugcina ngci, which means once wona kuNkulunkulu Wenza isono kuNkulunkulu, wenza okuphambene noNkulunkulu, amandla yemka, amandla ayahamba, ebese uhamba uyitshela ukuthi unoNkulunkulu kanti akasekho, ebese uhamba uyitshela ukuthi usenamathongo akho kanti awasekho, ebese uhamba uyitshela ukuthi usahamba nezithunywa kanti ayisekho, ebese uhamba uyitshela ukuthi usahamba noMoya oNgcwele kanti akasekho. Usuwena uyitshela ukuthi uyakwazi ukuyibamba impi, uyakwazi ukuyimela, ngoba khona abantu abangene bangibuka bathi bona siyakwazi ukuyikhulekela nathi, nathi uMoya oNgcwele siyamuzwa, kanti akasekho. Ubungidinga namhlanje ukuthi ngikugcwalise nami, ubungidinga namhlanje ukuthi ngikubeke isandla nawe bese uyagcwaliseka, ubungidinga ukuthi ngikucelele bese kuyenzeka, ngoba neziphiwo zethu ayifani. Hey, engathi ningathobeka ningaphakami, ngoba wazi uhamba namapha amandla. Namhlanje khona abawakhethayo amabandla, athi umuntu mina ngiyekwelami isonto kuphela, kanti uNkulunkulu ukhuluma kwelakho kuphela yini isonto? Awuwazi amandla kwesalele. Athi omunye umuntu angisabekwa izandla ngabantu. Yebo, basonile abafundisi, but siyakudinga ukubekwa izandla. Elithi iBhayibheli uJesu methuma abafundi bakhe, lay hands kubantu bephile, sukumisani ishosha, babekeni izandla bephila abantu. Uyadinga ukubekwa isandla. There are people abanenkonzo ye-deliverance, there are people abazokubeka izandla uthola umsebenzi, but khona abantu namhlanje abathi mina ngiyayithandazela endlini. That's not enough. Udinga abantu abaphiwe nguNkulunkulu, babusiswe uNkulunkulu, baphakamiswa, bagcotshwa uNkulunkulu. Uyamdinga omunye umuntu. Pride down, i-pride phansi, come on, i-pride phansi. You need someone else, because uyolokhu uyitshela ukuthi uNkulunkulu uyakuzwa nawe, kanti usufana noSamson, uhamba usenawo amandla amaphila, awuzukuba nawo amandla okuwawisa, awuzukuba nawo amandla okumelana nezimo, okumelana nezinkinga. uSamson, I'm pretty sure ukuthi esabona emehlweni wayengamboni umfana njengento eyayingamsiza. Yeyi, kukhona abantu namhlanje ababona abantu abancane njengabantu aba-useless. Wena namhlanje ubona umakhelwane wakho e-useless. Wena namhlanje ngoba umdala wazi kangcono ngeBhayibheli, uthi wazi kangcono ngoNkulunkulu, ubona mina ngiyi-useless ngoba nakho ngihamba namathongo, ngihamba nezidalwa zami, ngibona ngiyi-useless. Kodwa awukuvaleka amehlo namhlanje, uzongidinga. Awukuvaleka amehlo namhlanje, umakhelwane uzomdinga. Awukuvaleka amehlo namhlanje, umngane wakho uzomdinga, ngoba uyibona usungcono kunaye. I-hour lokuba humble lamfikela uSamson. Samson wayenamandla, wayenza yonke into, wayengahlulwa lutho, izimpi wayeyinqoba ehamba noNkulunkulu. Kodwa esahamba noNkulunkulu, ngivumele ngithi wayengamboni lo mfana omncane, kodwa waze wabona lo mfana omncane engasaboni emehlweni. Khona izinto ozoyibona usuvaleka amehlo uNkulunkulu esehambile, kodwa amehlo akho mesavulekile usenoNkulunkulu, awukuboni ukubaluleka kwabanye abantu. Awuyiboni uyocela komunye umuntu, awuyiboni ubeka isandla womunye umuntu, ngoba uyitshela ukuthi uhamba noNkulunkulu. Liyafika i-hour, siyafika isikhathi lapho ngeke ubone khona emehlweni njengoSamson. That hour comes to anyone and to everyone and to any of us. That hour cometh. Ushaphalaka setha logo sabradaga zite. Imuphi wena namhlanje umfana ozombona usuvaleka amehlo? Wayenegunya lomfana lokunqaba, athi Samsoni usenamandla ubungangiboni ngisho ukungibona, kodwa usudinga usizo lwami. Lead me to the pillars, lead me to the pillars. We need helpers, we need one another. Siyadingana. No one knows better, no one is bigger than the other. Akekho omkhulu ukudlula omunye. Abafundisi namhlanje abasafuna ukuzwa ngathi sebazi konke, izambulo seyifikela bona kuphela, kanti akukho njalo. uNkulunkulu uyakhuluma ngathi sonke. Namhlanje khona abaprofethi abavaleleke emasontweni, bavaliwe, abakwazi ukukhuluma ngoba umfundisi ukhuluma yena yedwa, akatshelwa. Umeke wagula, uyena kuqala osefuna imikhuleko yabazalwane. Labo bazalwane baphenduka lo mfana, umfundisi usethini, take me to the pillars. Ngoba khona izinto abantu abayibona sebevaleka amehlo. Khona abantu obabona ukuthi babalulekile uma ususemzimeni, uma ususenkingeni, uma ususebuhlungwini. Namhlanje imuphi umuntu nawe ongam-appreciate enough? Who is this one person you do not appreciate enough? Ubani longam-appreciate enough? Ungawumama, ungawubaba, ungawunkosikazi wakho, ungawumfowenu, ungawusisi wakho. Wena uma umfundisi, ungaba abazalwane bakho. Wena you always take and take, you do not give back. Wena ufuna ukuguqelwa, wena ufuna ukuguqa phambi kwabo. We are of one person. Sisuka uNkulunkulu oyedwa. Akekho kumele aguqelwe, but sonke siyaguqelana. We serve one another. No one should serve the other. Then the other engabasayi-return i-favor. Khona izinto, khona abafana ozobadinga ungasabona emehlweni. Baningi abantu namhlanje sekuyavala abangaboni emehlweni. Esizothi uNkulunkulu, may this boy, lengelosi, lesi sithulu, lezi idalwa zethu zisiholele kumaphila. Sonile yebo, kodwa siyacela ukuthi laba bahleze ezihlalweni zethu kungafanele. Sipha amandla uNkulunkulu for the last time, for the last time, one last time. Let me destroy them. Let them fall. Let them fall. Lord, one more power. Fill me one more time. Why ngisho nje? Ngoba ngiyazi ukuthi you've been asking to God, akuphendule uNkulunkulu uphinde wone. Akuphendule uNkulunkulu uphinde wone. Namhlanje ngufanisa noSamson, thani one last time. God, I promise to do better now. I ask you now, ngiyakubuza. Uma uNkulunkulu ezokwenzela lokhu namhlanje, akupha amandla njengoSamson, are you going to do better? Are you going to behave yourself now? If uNkulunkulu ekubusisa, are you going to do better now? Angeke uphakame, ngeke ujikele abangani. Are you going to do better? God indeed, when I start to pray, is going to fill you. Are you going to do better? That's why uzothi one last time. Lord, fill us one more time. Siyazi sonile. Siyazi uNkulunkulu kusibusisa sisangakunaka. Siyazi bogogo nomkhulu nesibusisile sangakunaka. Kodwa siyacela namhlanje. Siyacela nisibusise one last time. Khona ohlezi kwi wheelchair. Khona ohamba ngama crutches. Khona ohluphekayo ongasebenzi. Wathola umsebenzi wanganaka izinto zabantu abadala. Awubenzelanga ngisho itiye. Wathola izinto wangabonga uNkulunkulu. Waphakama, waba nempakamo, wayetshela ukuthi uNkulunkulu ukhuluma nawe kuphela, wagxeka abantu. uNkulunkulu wakuphuca. Namhlanje uthi uNkulunkulu cela again, but one last time. Ngicela ukuthi lo mkhuleko ngoba u dangerous. I will say u dangerous kakhulu lo mkhuleko esowuthandaza manje. Because if nawe uzosho nami ngokweqiniso ukuthi one last time, uzokwenza phela uNkulunkulu akuphendule kokugcina. Angazi uyozabuye nini nalomusa eza nawo. I do not know. This prayer ngicela kube ngabantu aba serious ngento kaNkulunkulu, abathi uNkulunkulu uma wangibusisa la ngizokwenzela lokhu. Ufane no Elizabeth. uNkulunkulu uma wangipha ingane ngizokwenzela lokhu. Le ngane ngizoyinikela kuwena. Na uNkulunkulu uma kwakunika izinto namhlanje uzokwenzani? Just say, Lord, ngiyahlekwa ngabantu, ngiyahleka ngomakhelwane, ngangisebenza nginawo amandla njengoSamson, but ngona. Now give me power one more time, one last time, to destroy all those who hate me, all those abangisebenzisela imithi. Give me one more, one last time. Fill me. One last time. Uba nothi uNkulunkulu cela ukuba njengoSamson one last time. Elithi iBhayibheli uSamson sewabambile lamaphila wafa abantu abaningi ukudlula laba awayebabulale esabona emehlweni. Nenyoka is more dangerous imisilimele. Awu kodwa Nkosi yami. Nenyoka is more dangerous umilimele. A wounded snake is more dangerous than the snake ephilayo eyihambela kahle. A injured snake is more dangerous ngoba isuke isishayela okugcina. Isuke ifaka upoison okugcina. Namhlanje nawe you are wounded by people. Namhlanje nawe ulimele. Namhlanje nawe unamanxeba. Namhlanje uhuzukile. You are hurt. You are wounded. You have injuries in the spirit. You have spiritual injuries. You have physical wounds. Abanye banamanxeba abawabonayo balinyazwa ngabantu, nagwazwa ngabantu, nathengelwa abantu bazonigwaza bazonilimaza. Ngicela leyo pain kube yiyona ezokwenza ukuthi ulwe kakhulu. Samson was wounded, ekhishwa amehlo engasaboni, engenamehlo engaboni. Ubuhlungu bakhe ibona babumdriver, ubuhlungu bakhe ibona babumphusha. Athi uNkulunkulu ngizwe ubuhlungu, ngicela ukubuyisela one more time. Give me power and strength for the last time. The pain that I feel shall fuel me. I, Samson, my eyes that was plucked out, amehlo ami akhishiwe, ngizwe ubuhlungu, kodwa ngicela lobo buhlungu bubusebenzisa kahle ukuthi nginqobe izimpi, ngikwazi ukulwa. Namhlanje nawe your pain shall fuel you, shall drive you, shall encourage you to fight. uSamson wayivumelekile ukuthi ethi uNkulunkulu ngizwe ubuhlungu, ngidedele ngife, ngiyeka yonke into, ngicela ukufa, ngikhathele, angibone emehlweni. Khona abantu abezwa ubuhlungu, nilinyaziwe, niyashaya, ninamanxeba. Iphutho lenzayo wena ufuna ukugive up. Khohlwa ukuthi wena kumele unqobe, kumele ulwe, noma usebuhlungwini, noma uzubuhlungu. Do not lie down, do not lie down. Sukuma nalinxeba, gxoba ngalo, fana nesosha, gxoba ngalo inxeba, fana noSamson, gxoba ngawo amanxeba, gxoba ngamanxeba akho, ubambe lamaphila ayizinkinga zakho, bamba lamaphila akuhlupheka kwakho, bamba lamaphila nawo amanxeba akho enjalo. Samson wayengaboni kodwa wayethembele umfana osephenduka ingelosi nesithunywa, athi mfana ngiholele emaphileni, ngiholele ey'nsikeni ey'supporte le building. Nawe awusaboni, ushayiwe, wenziwe zonke izinto. Biza umfana omncane, biza ingelosi yakho, biza isithunywa sakho. Thani my messenger, sithunywa sami, moya engcwele, zidalwa zami, lead me to the pillars. Take me back empini. Bahlekisa ngami kodwa uNkulunkulu ngipha amandla okubanqoba bonke. Bathi uphi uNkulunkulu wami namhlanje? Babesho njalo kuSamson, bethi uphi uNkulunkulu wakhe? Apha amandla akhe. La uphathi khona ila uNkulunkulu ezokupha khona amandla kakhulu. Kufana nemoto engathi uNkulunkulu siku neutral. Asifuni ukuqala kugear 6, sicela ukuqala kugear 1, sithatha amandla. You are wounded, you are suffering, uzwa ubuhlungu. Ah Nkosi yami, silinyaziwe, na ulimele. Abanye it's spiritual scars, abanye it's physical scars, ezinye zomndeni, Ezinye zabangane ezeyihlobo, ezinye zama colleagues wethu. uNkulunkulu omuhle, we ask the angels. Sicela kuwe uNkulunkulu, give us one more, one last time. One last time. One last time. Isathana kehle lesihlala hlezi kuso uNkulunkulu. Lezitha zami mazehle. Give me power ukuthi ngibanqobe. Sikhombisa ukusukhona. Yase sithi isikhathi uNkulunkulu uthule. Ngiyacela. Kuma kuSamson sase sisithi isikhathi uNkulunkulu ethule. Wayethule ekhishwa amehlo. uNkulunkulu wathula ekhishwa amehlo uSamson. Angazi kwaba isikhathi singakanani esafarisha ezobuhlungu. The pain of Samson, we are feeling it, that pain. Khona abantu abafana naye uSamson, kwenzeka izinto uNkulunkulu ekhona. Hey, that's painful. Kwenzeka izinto umkholwa umkhonza. Kwenzeka izinto amathongo akho ekhona. Kwenzeka izinto izidalwa zakho zikhona. Kwenzeka izinto uJesu ekhona ethule. Kubuhlungu. Kodwa umdeli awumbalekeli, awumshiyi. Ngoba nawe uyazi ezinye izinto zenzeka ngoba ngonile. Zenzeka ngoba unecala kwawena. Kwenzeka ngoba unesono ngempela. Ebese yathula uSomandla. Kwenzeka izinto. Samson uNkulunkulu wathula. Wadedela bamkhipha amehlo. Kodwa akazamthuki. Akazamthuki. Nawe namhlanje ziningi izinto ezenzakalile. Ungamthuki uNkulunkulu. Ungamthuki uNkulunkulu. Ungayithuki idalwa zakho. Ungawathuki amathongo akho. Ungayithuki ithunywa zakho. Noma kungenzakalani ngamane ufe kunokuthi uthuke uNkulunkulu. Uyongena liphezulu, uzobona liphezulu. Ungamthuki uNkulunkulu. Kubuhlungu ukuzala umntwana bese yakuthuka. Moya oyingcwele. Ungamthuki. Ungamthuki. Ufuna umuntu ozothi uNkulunkulu, I deserve the punishment from you. Lord, whatever happened in my life, I deserved it. Because ngona nami ngenza ukona. I deserve everything that happened. I deserved it. But now, I ask you, awu, uze kuvuke ukuthi phinda ukhulume moya oyingcwele, phinda ukhulume Nkosi yami, ngoba zonke isono ebengizenza namhla zisobalwa ebusweni bakho, phinda ukhulume emoya oyingcwele, phinda ukhulume Nkosi yami. Speak again, Lord. Speak again. Enjoy pain. Enjoy pain. Enjoy suffering. Enjoy pain. Let us pray. Enjoy pain. Enjoy suffering. Stand up. Let's pray. Sengiyavala ngiyahamba. Kwakhanya. Abakhululeka abathunjwa. Kwakhanya. Abakhululeka abathunjwa. Kwakhanya. Samson, stand up. Samson. Oh, shaka la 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 basa. Stand up, Samson. Stand up, Samson. Lead us, Lord. Let us pray. Let us pray. Stand up. Stand up. Let me pray. Stand up. Umuntu nomuntu uzobamba i-pillar yakhe. Umuntu nomuntu uyena owazi ubuhlungu bakhe. Abanye impela amehlo abanawo. Abanye izandla abanazo. Abanye imilenze abanayo. Abanye indlebe abanazo. Awu kodwa uNkulunkulu wethu oyingcwele. Sukuma, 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 siyathandaza. Umuntu nomuntu une-pillar yakhe. Silimale ngeindlela ezingafani. Awulimalanga njengami futhi angikwazi walimala wawenzani. Wenzani uNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adedele yonke into embi yenzeke kuwe. Angazi wenzani mina kuJehova. Angazi wamenzani uNkulunkulu. Sengathi engakupha amandla one again. One last time. One last time. One last time. And I promise I will do better. Thani uNkulunkulu, I promise I will do better. Fill me one last time. NjengoSamson elimele. Buka izika zakho, ngicela ubuke ukuhlupheka kwakho, buka ubuhlungu odlula kubo. Uthi uNkulunkulu ngicela ukugcoba ngalamanxeba noma kubuhlungu emoyeni wami noma kunzima, mangigcobe ngalamanxeba. Siyathandaza manje. Siyathandaza. uNkulunkulu wokhokho bethu, uNkulunkulu welembele qamanye amalembe ngokwekhalipha. uNkulunkulu kaDingane, uNkulunkulu kasenza ngakhona. uNkulunkulu wamakhosi, uNkulunkulu wezizwe zonke. uNkulunkulu wezulu nomhlaba, uNkulunkulu wayikhona emandulo nokhona namhlanje. uNkulunkulu oyingcwele namandla wonke, mdala wakho konke, mdala wey'nsuku. Wena wadala izulu, wadala ulwandle, wadala nakho konke okuphila ngaphansi kolwandle. uNkulunkulu welembele qamanye amalembe ngokwekhalipha. uNkulunkulu ongcwele namandla wonke kaShembe unyazi lwezulu. uNkulunkulu ongcwele namandla wonke kamqalo wendlela uShembe ilanga Shembe uThixo. uNkulunkulu uyise wendodana uJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana. Jehova Emmanuel, Alpha and the Omega, the Lion Tribe of Judah. Siyakhulekela ukuthi ongcwele namandla onke, ngikhulekela nabo abantwana bey'ngelosi, abantwana bey'thunywa. Ngikhulekela nabo abantwana bakamoya engcwele, ngikhulekela ukuthi ongcwele namandla onke phezu kwesimo sempilo yabo. Siyakhuleka ukuthi ongcwele namandla onke, sikonile Mvelinqangi. Sinamacala, sinamaphutha phambi kobuso bakho. Angikwazi ukona kwabo uNkulunkulu ongcwele namandla onke. Angiwazi amacala abo Jehova, angiwazi amacala abo sonini nanini. Angizazi uNkulunkulu ukuthi izika zabo, angiwazi amanxeba abo. Njengaye uSamson uNkulunkulu ongcwele namandla onke, ekhishwa amehlo uNkulunkulu ongcwele namandla onke. Yibo uNkulunkulu ongcwele namandla onke. Uwena owudedele lokhu kuba kwenzeke ngenxa yokungalaleli kwakhe, ngenxa yokona kwakhe. Nabo uNkulunkulu ongcwele namandla onke banamanxeba namhlanje emzimbeni wabo. Kwenzeka izinto Jehova namhlanje uNkulunkulu ongcwele namandla onke balinyazwe ngabantu, balinyazwe imimoya, balinyazwa ngamadimoni, balinyazwa imimoya emibi, balinyazwa ngabathakathi, balinyazwa izinto zonke. Ingenxa yokuthi nabo benza ukona kuwe, benza okuphambene negama lakho, benza okuphambene nezwi lakho, benza okuphambene namathongo abo, benza okuphambene nedalwa zabo. uNkulunkulu omuhle, ngiyakhuleka namhlanje ubuhlungu ababuzwayo, amanxeba abo egameni lamandla, egameni lokuphila, akube lobo buhlungu okukupha amandla okuthi namhlanje ufuna ukuyibuyiselela, namhlanje ufuna ukuyibuyiselela kubo bonke abakuzwisa ubuhlungu, kubo bonke abakuthwebulile, kubo bonke abathwebula inhlanhla yakho, kubo bonke abathwebula izibusiso zakho. Namhlanje lobo buhlungu obuzwayo, abakuthathela umsebenzi bakho, abenza ukuthi ungasebenzi, abenza ukuthi kushonwe kuhlushekwe ekhaya, namhlanje uNkulunkulu shall give you power one last time, one last time. uNkulunkulu akakupha amandla one last time, so you shall conquer, so you shall win, so you shall destroy everyone okuzwisa ubuhlungu, every demon elukuzwisa ubuhlungu, every evil spirit ekuzwisa ubuhlungu, wonke umthakathi okuzwisa ubuhlungu, bonke abahlekisa ngawe, abahleze emabhildini fana noSamsoni. Thani moya engcwele, lead me to the pillars, ngiholele ey'nsikeni that support them, ngiholele ey'nsikweni that support them, egameni lamandla, egameni lokuphila. uNkulunkulu akakuholele emaphileni, uNkulunkulu akakuholele ey'nsikeni, egameni lamandla, egameni lokuphila. Bonke abahlezi phezulu ngey'busiso zakho, bonke abahlezi phezulu ngegama lakho, bonke abahlezi phezulu ngegama lomndeni wakho, bonke abadla iy'nhlanhla zakho, bonke, noma ngakuthiwa umndeni, noma ngakuthiwa zihlobo, noma ngakuthiwa abangani, noma ngakuthiwa abafundisi, namhlanje they shall fall, they shall fall, you shall shake them, egameni lamandla, egameni lokuphila. Bamba insika yakho, shona ensikeni yakho, shona ensikeni yakho, shona ensikeni yakho. Go to the pillars, go to the pillars, go to the pillars. Hold those pillars, bring them down, bring them down. Destroy every demon, destroy every evil spirit, destroy, destroy every negative energy, destroy them. Laka shata rapapaposhete. Pillar, pillar, pillar. Destroy the pillars, the pillars of hunger, the pillars of stagnation, the pillars of hatred, the pillars of all those who gossip ngegama lakho. Destroy the pillars. Amaphila mawawe. uNkulunkulu makakupha amandla. Bamba, shatha. Lepha Tapapapapalaba. Labratakasata. Ratatatata. Lipa sote. Lima asata. Raposote. Lipa sote. Odododododo sote. Ratatatata. So oh sote. Usipa. Lama mama site. Bamba amaphila, bamba amaphila. Asibamba amaphila ethu. Wena wazi ubuhlungu bakho, wena wazodlula kuwo, wena wazi inxeba lakho ukuthi lidiphu kangakanani, wena wazi inxeba lakho ukuthi libuhlungu kangakanani, wena wazi ubuhlungu obuzwayo, wena wazi ubuhlungu odlula kubo, wena wazi inkinga odlula kubo. Egameni lamandla, egameni lokuphila, uNkulunkulu wethu engcwele, ubuhlungu bambuziwa yimi, baziwa yimi. Imimoya yonke engihlaselayo namhlanje, ubuhlungu bonke engibuzwayo, ubuhlungu bonke engibuzwiswe ngabantu, ubuhlungu bonke engibuzwiswa imimoya, ngabe yasemanzini, ngabe yasehlathini, ngabe yasemkhathini, yonke imimoya, yonke imimoya engizwisa ubuhlungu, wonke amadimoni angiwazi avela lapha abambe wena, angiyazi imimoya ebambe wena, nebamba abantwana bami, nebamba abantwana bakho, nebamba umndeni wakho, angiyazi ivelaphi. Oh uNkulunkulu wethu engcwele, the pain that we feel, the wounds, they are sore, but we are not a give-upping type. I shall not give up because of pain. I shall endure pain, endure pain, endure pain. I shall fight through pain. I shall conquer. Egameni lamandla, ngiyaqoba ngenxeba namhlanje. I am a wounded soldier. You are a wounded soldier. Ngaze ngashawa ikhanda egameni lamandla. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyalwa, siyanqoba. Mimoya yonke mayiwe, they shall fall down from the stairs above, from the building above, namhlanje from the sea beneath, emahlathini namhlanje, namhlanje yonke imimoya, yonke imimoya, yonke imimoya kayiwe egameni lamandla. Ubuhlungu engibuzwayo ngigcoba ngabo. Angihlali phansi nginesilonda zami, angihlali phansi nginesubuhlungu bami. I shall stand up. You shall stand up. Stand up, stand up. Limpo, limpo ubheke khona. Khuka njengesosha ubheke khona. Khuka njengesosha ubheke khona. Aligive up isosha empini. Likhukha libheke khona. Likhukha lidutshuliwe. Nawe udutshuliwe. Ushawa ngemithi, ushawa ngeyichitho, ushawa ngayo yonke into. Limpo, khukha ubheke khona. Dondolozela ubheke khona. Awu engathi uNkulunkulu okungcono, thuma nami umfana omncane ezongibamba angipha amandla. Thuma nansi ingelosi izongibamba ingipha amandla. Ngipha udondolo lwamazulu, ngipha udondolo engiyodondolozela ngalo. Angifuni ukuhlala phansi noma kubuhlungu, ngibhandishe uNkulunkulu ebese ngipha udondolo, ngidondolozele, ngibheke khona empini, ngipha udondolo, ngibheke khona ngiye empini. Give me the staff, give me the crutches, give me the wheelchair. Nginike uNkulunkulu wethu ongcwele. Give me power one last time. I do not want to give up. I do not want to sit because my enemies are going to rejoice. Let me shame them. Shame your enemies. Papapasata, repatakasa, leprazayote, zimagrosepeya, ikazotolomosa, lebazaya abata, lebabo osite, librazogo sete, ushika papapa, zepletikataya, labradika zoto, rapapapapa, lebrasika zoto, labababababababa. Give me power, give me power, give me power, give them power, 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 power. Receive power. Take power. Ask power from God. Ask power from your messengers. Ask power from the holy angels. Ask power from the Holy Spirit. I ask power on my family's behalf, on my children's behalf, on my wife's behalf, of my parents' behalf. Power. Give us crutches. Siphe uNkulunkulu iy'nduku zokudondolozela kunokuba sihlale sithi ngoba sizwa ubuhlungu. Awu, ixesha liyemka, ixesha liyemka, ixesha liyemka. Mina ndihlezi, ixesha liyemka. I do not want to sit and nurse my wounds. Angifuni abantu abayohlala bethoba iy'londa. Asipholele endleleni, asipholele, ngibheke empini. Angibazi uNkulunkulu ukuthi umkhonza unabo ubuhlungu. Umkhonza udlula kubuphi ubunzima. Do not sit down. We do not want to sit down. Namhlanje, do not sit down. May God, like Samson, send this young boy that is going to lead you. Amandla siphelele, amandla akasenawo, asakwazi kwenza nto, asakwazi kwenza lutho. Sipha amandla Mvelinqangi, sipha amandla Sonini. Power, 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 power. Stand up and ask the power. Zikado, labraza, zikabababasata, repasoke shite, librazaga bababashite. Power, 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 power. Stand up and take power. Power, shikata, libra dogo simelto, libra babababashita. Kukupege khona, kukupege khona, kukupege khona. Sukuma, sukuma namanxeba akho, ubuhlungu bakho sukuma ngabo, ngoba ngenxeba lakho, ngoba ngenxeba akho. You are a soldier in the war. You are a soldier in a battle. Stand up, stand up, stand up. Rebabababosete, lababababayantagazata, rababababababasite. Kuka, ubheke khona. Kuku ubheke khona, kuku ubheke khona, kuku ubheke khona. Asikuke sibheke khona. Shata kakabababasite, rababababababababasite, rabababosikla bababasata, labababosemana babanotha. Sipha amandla uNkulunkulu. Ubuhlungu sicela ukuqhoba ngabo. Siqhoba ngamanxeba, siqhoba ngamawunzi ethu, siqhoba ngamanxeba, siqhoba namawunzi ethu. Asifuni ukuhlala phansi, siyohlekwa yizwe, siyohlekwa yimimoya, siyohleka ngabathakathi. Sipha amandla, sigijime kunjalo. Kubuhlungu impela, sigijima nenxeba, ngigijima nelami inxeba, ngigijima nobuhlungu bami. Anginaso isikhathi sokuhlala phansi nginesamanxeba, anginaso isikhathi sokuhlala phansi nginesamanxeba. Oh shika, they shall heal along the way. Your wounds shall heal along the way. They shall heal along the way. They shall heal along the way. Shaka, asata, rapato, sotaka, rapata, shatata, pato soto, lebra papa basata, lebebebebo site, rapapapapapapa, shatatata, lebra tabababa site, lapapapapapa site, shipapapapapa, rapapapapa, bobobobo site, lababababa site. Awu namhlanje ngicela umuntu othi uNkulunkulu oyingcwele, amanxeba ami bogogo nomkhulu, zidalwa zami, zithunywa zami, moyo oyingcwele, thuma this young boy, thuma umfanyana ayakungipha amandla, nginike uthontolo. Amanxeba ami ayaphola ngendlela, amanxeba ami ayaphola ngendlela. Robo sithe, lapha pasothe, rapapapapabashithe. I shall heal along the way. My wounds shall heal along the way. They shall heal. Stand up namhlanje from the pit that you are at. Stand up. Sukuma namhlanje buhlungu nokubo. Sukuma namhlanje kuyipheni okuyo. Sukuma, sukuma. Angiyazi uzubuhlungu, ngiyazi kumoya uzubuhlungu, ngiyazi kwenzeka izinto, ngiyazi bakwenza izinto, ngiyazi kubuhlungu. But stand up. Thani kuyophola ngendlela. Stand up. I will heal along the way. I will heal along the way. Lude uhambo, lude uhambo, lude uhambo lwami, lude uhambo lwami. My journey is long. My destiny is long. My journey is long. My journey is long. My journey is long. I shall stand up and embark my journey. Stand up and embark your journey. Stand up and embark on your journey. Sukuma, thatha indlela yakho. Sukuma, thatha indlela yakho. Sukuma, ngena endleleni uhambe. Sukuma, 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 sukuma. Luyahambeka lolu hambo. Kuyahambeka noma kubuhlungu, noma uzwa ngamanxeba. Praise with those wounds. Praise with that pain. Praise with your suffering. Praise hard. Praise hard. It is near. It is near. Praise hard. Your happiness is near. Your joy is near. Your deliverance is near. Press hard. Press hard. Press hard. Press hard. Press hard. Shika papa pasote. Rapa papa baba site. La baba site. Rapa platarasia. Makradara la brata. Lebrado abasa. Jebata alaba. Jebla a alasa. Rebebeso. Shaka sata. Lekrazata. Re azota. Je azia. La brakasha. O azama. Ze azite. Ratatatatata. O sata la brato. Ibrazotosia Napazopra Ashadika Rapapoposite. Run! Siyabonga uNkulunkulu engcwele, siyabonga hlumela likaJesu, siyabonga mkhulu womkhulu, siyabonga msonini nanini, siyabonga Alpha, siyabonga Omega, siyabonga Apanuka, siyabonga Ziatho, siyabonga Elohim, siyabonga Sibawothi, uyingcwele bayethe, uyesabeka bayethe, uyesabeka, uyingcwele mnikazi wempi, uyingcwele mehluleli wethu, uyingcwele somandla ethu, uyingcwele Jehova. Ushaka kapapapa ziparosoteka re alazama jega sapra zu amato jetete rapapapa sete retetete lekrosete alapazobla sibeta shika la brazama alahazio shi alakatela brazata ta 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 ta. Ushikato uyingcwele Jehova. Siyabonga uNkulunkulu omuhle, sakhululeka saphila, bakhululeka baphila. Siyabonga Mvelinqangi, siyabonga mkhulu womkhulu, siyabonga wena owayidalwa zonke, siyabonga wena wamakhosi nezizwe zonke, siyabonga wena wawukhona nokhona nosazoba khona. Sigxoba ngamanxeba. Ushaphapalosia asigxoba ngawo amanxeba. Thank you, Jehovah. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Asigxobe ngawo amanxeba. Siyabonga uNkulunkulu. Kwakhanya. Kwakhanya. Kwakuhle kwamhlophe. It is done. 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 It is accomplished. Obuthandaza ngokweqiniso bekhuleka ngeqiniso. It is done. You shall never be the same. You won't.